ngoba ebingelela nje, hayi ngoba ebingelela ngoba kunjani, cha. Ngihleli nje Nkosi yami ngibingelela, namhlanje ngizoqala ngibingelela isihlalo sobukhosi bakwaZulu, ngibingelela indlu enkulu, ngibingelela umongameli osiphethe njengamanje, ngiphinde ngibingelele imeya kanye namakhansela kanye nobuholi bonke obuhlukene kanye ney'nduna. Amakhosi-ke ngokukhethekile ngiyawabingelela. Namhlanje ngilapha kwaGodla uzongena nginey'vakashi, ngivakashelwe oKing Voss, ngivakashelwe Inhlaka Production, ngivakashelwe i-DR3 Second Page omshuti. Bafikile basekhaya bathi bazodla nami ukhisimusi, ngithi mina no, asikwazi uqala isidle ukhisimusi ngingakabafiseli abalandeli ukhisimusi. Ake ngithi ngicele nje bafowethu ukuthi kulamaholidi ngizobonga kakhulu unyaka wonke lo nyaka